Ngibonga ubumpumputhe Nkosi ukungakwazi ukubona ubuhle balezi zimbali ngoba anginako ukuzona, yize mihla namalanga zihlezi zinconywa yilamadoda uma esehlose ukuzona. Mhlawumbe ngiwumuntu okulungele ukweluleka amadoda ngoba noma sokusesitayeleni ukudlwengulwa anginakukhona ngoba ngiyimpumputhe angikwazi ukubona, nofanelwe ukudlwengulwa anginakumkhomba, noma kumele ngiwakhulekele nawafunjathiswa ubumpumputhe ukuze angeke akwazi ukubona. Ukudla kokuphakela imizwa kulabantwana basahlosa. Amagama ayicwecwe futhi aneminyaka eyisikhombisa, ngakho bengifisa ukunikhombisa ukuthi ngiyimpumputhe nje kodwa ngiyakwazi ukuhlobisa, yize ubuhle balezi zimbali ngingenakunibonisa ngoba bahlezi bebona, bayabona eyibona. Langalimbe kubo siyobohla, hlezi ukube ngakwazi ukubona ngangiyoba yibutho labantwana ngibabuthe, ngoba ukuba uthisha omkhulu kukwenza ufisha omkhulu esizibeni esigcwele ubuthi, usungakhuluma-ke ubuthi. Ngiyimpumputhe kodwa uwena ongaboni ukuthi awuboni. Nkosi ngiyabonga ukuthi ngiyimpumputhe kodwa ngiyabona ukuthi angiboni. Ngakho lezi zimbali anginakuzona ngoba bona banokuzincoma mihla namalanga mase behlose ukuzona.